Siphinde futhi sinibingelele eyamacala ithi namuhla sobe sikhuluma ngesifo seshukela. Isifo seshukela sesibaqedile kakhulu abantu. Bebathi isifo seshukela silapheki. Yamacala ithi cha akunjalo. Siyalapheka isifo seshukela. Baningi kakhulu abantu esike sabasiza ngaso isifo seshukela. Lalela naye nje yamacala yakumema. Mkhulu ninjani? Usakhuluma noMuwela ngiyazwa kuseni vele mangikhuluma nawe ngathi ungangibambi ukuthi ukhuluma noMuwela waseWitbank. Mina bengithi hayi no lo muthi luyana kuya ngale ndlela kungakhona no ungisebenzile ngoba ngibona bengilapha kaDokotela uSulu badonse igazi bacheka yathe 4.0 yabuya futhi ngale mchamini hayi nabona mabacheka ayisabonakala ishukela njengoba esikhathini lesakucala ukuthiwa vele uneshukela sengithatha le treatment yakhona. So ke nawe mawuba ekhona enye into ungangibonisa yona ungakhuluma ukuthi noMuwela nika lokho nalokho sinami ngivinelwazi mara for iside lami ngithi ngingathule ngingakutshelanga njengoba vele ungisisile. Ngiyabonga mkhulu usobuya kimi futhi. Njengoba nizwa nani isifo seshukela siyalapheka. Baningi kakhulu singabaqeda kuzokushelelanga. Sikhethe nje nayo indoda yamadoda lapha evumile ukuthi ibe ufakazi besifo seshukela. Nawe lapha ekhaya usuyokhathi inyawo manje uhlelele ukuyetiyeta. Nawe lapha ekhaya usekhathiwe vele khinyawo. Wena baba umama wakho usamazi so uphila unyaka khuluqo usuzibona nawe umunye umuntu wesifazana ngaphakathi kwekhaya lakho ngoba so usisi nobhudi seniyalala ubhekele nayibhekele kuze kuse nawe mama wekhaya lapho ususaba nokupheka ngoba washa isilonda sipholi isilonda siyabhibha umzimba unciphile usuke kuse stage 8 usogcoka kuse 28 umzimba unciphile umzimba uyaphela uyaququda ushukela mihla namalanga insuku zonke awusakwazi nokukhambeni ngoba kunokunye ukuthi angakwazi ukudla abantu bathi snacks ngendlela ezithile hey uhlala ugula ubi futhi kunzima ngakuwena nawe phakama njengamanje ufika kamkhulu bezitha inyanga yamacala uzothola usizo mayelana noshukela. Baningi kakhulu abantu esesibalaphile esesibasizile ngesifo soshukela. Bantu bakithi iyamacala ehlala ikhuluma ayikho inkinga enganasixazululo. Phela isifo soshukela siyinkinga ngakho ke nazo sinesixazululo. Yekela ukuziphanisha, yekela ukuzihlupha, yekela ukuzihlukumeza noma ngabe umdala noma ngabe umncane isifo soshukela siyakuphatha. Asikhethi bala ledlozi, asikhethi bala lomuntu umhlophe, unsundu, umude, umfishane siyakuphatha isifo soshukela. Kanti ke ishukela iza ngendlela eziningi ezahlukahlukene. Ngakho ke ngokwesintu ukhona into efana nombhulelo njengomeqo nokunye sikwazi ukukhanda ngamakhambi wesintu ethi ukuthi mase uvela sekuvela emshini wesilungu sekuthiwa ishukela kanti cha akunjalo. Kuyinto yesintu endlebe ekhanyelanga abakwazi ukubona ukuthi kuyini lokho. Kanti ke futhi kuyenzeka ube nawushukela ngempela naye lo uyalapheka. Bantu bakithi musana ukuvuma ukuqedwa izifo isixazululo esikhona. Isifo soshukela siyalapheka namanje ngiyasho nabo ufakazi nawo sobuzwile nobunye obuningi usazobuzwa bazi isifo sakashukela ayike nganasixazululo. Sukuma lapha ekhaya njengamanje uzothola ukulashwa loshukela ukudla mihla namalanga insuku zonke bese uphele egazini lakho. Inyanga yamacala iphathe isixazululo. Vuma ixazulule inkinga yakho yeshukela. Inyanga yamacala iyatholakala kuzo izinkundla zokuxhumana Facebook, TikTok, Instagram, Twitter, YouTube, yonke indawo ngegama elithi inyanga yamacala. Amanamba phone inyanga yamacala manyevo uyawafonela noma uyaWhatsApp noma ufike esigodlweni lapho ikhona inyanga yamacala. Amanamba inyanga yamacala iwona lawa at 078 892 3264. Ayikho inkinga nganasixazululo ukukhumbule lokho.